Amen. Amen. And then kuno kuvele umlilo futhi. Ngifuna ukuthi abantu bangizwe kahle because it is nobody's fault after hearing this. Every time when I'm here, I'm here to reveal the secret. And wena uma uzwa i-secret and awuphenduki, nobody's fault but yours. Yours. Kunomama, kunomlilo, Chris, ne? Yebo. Umlilo lo angikhoni ukuthola, uyabona lapha kunjani ebondeni i-TV i-blue. Lapha kunomlilo, then ngoba kunentuthu, i-colour le awukhoni ukuyibona ukuthi i-colour le i-purple or i-blue or injani or i-grey. It is because kunentuthu eningi. So ke uJesu uyenza ukuthi amehlo avuleke spiritual. So kunabantu baphakama ubona izandla zabo ziyaphakama. Then uma ziphakamisa, amehlo ahamba straight. Amehlo kabani? Amehlo kaEnigma. Hayi, amehlo wami, amehlo kaEnigma, Enigma of Jesus, aya straight komunye umuntu, kanti uJesu ufuna ukuthi sibone lo muntu lo. Lo muntu lo, ivoice yakho umfazi, kodwa yena awukhoni ukubona ukuthi umfazi ngoba bachila. Ngithi bachile, mabalokhu bakhala, baphakamisa izandla, ayizandla zabo amathambo nenyama esidabukile, kodwa ivoice yakhe umfazi. Makamemeza, kanti makamemeza uthi, "Ngingu ubalini, nginguZanele Mbokazi," usho kanjalo. We. Uyabona, amehlo wami makaya straight le, naye ivoice yami iza straight kimi. Uthi, "NginguZanele Mbokazi, ngikuZanele Mbokazi, ngikuZanele." Umemeza kaningi, "Zanele Mbokazi." Uthi, "Tshela bomamfundisi bathwale ekhanda, tshela umamfundisi bathwale, ngikuZanele Mbokazi." Makasho kanjalo, uya emuva. It's like bayamzuma aye emuva. So isound yakhe ayisazwakali ngoba bayamzuma, uya emuva. Manje uya kuphi kanti? Emuva. So ke isound yakhe iyanyamalala, iya, it's like a movie, i-movie mayithi wo, i-voice Oh, it's iya emuva, moving iba away, ncane. yeah. Kodwa ngizwe kahle uthi, "NginguZanele Mbokazi, ngikuZanele Mbokazi mina, tshela abomamfundisi bonke bathwale ekhanda, ngikuZanele Mbokazi." So ngibhalile nayo. And then kunosisi ongifonele from UK. Usisi lona angeke ngisho igama lakhe because yena bekasixoxela nje. Ungifonele during the week, uyakhala, athi, "Brother Enigma, I want to go back home. I want to go back home. I want to go away from UK. I want to leave UK. UK is evil, Brother Enigma." Hayibo. Ngiyambuza, "How old are you?" Athi, "I'm 50. I will be 51 soon." So I can't mention her name. Uyakhala, athi, "Brother, I am here taking care of the old people, old people." Yeah, uhlala ngasendlini. I caregiver. Uthi sihlala nalabantu laba. Athi they are rich, they are millionaires. Athi this women engihlala naye, it's a lesbian, but una 84 years. Yebana. But it's a lesbian. Uthi, "Brother, she is drinking wine every hour." Ba control spirit. Athi, "Brother, ngifuna ukusuka eUK, uJesu akekho." Athi akuna Jesu, akuna order, akufuneki uNkulunkulu la. Ungitshela into eziningi ezenzakala eUK. Athi, "Brother, uJesu akekho la." Athi, "Brother, bheka umama lo engimsebenzelayo, makavuka ekuseni abulisa lo sister lo, uyambuza, 'How are you? How did you sleep?' Usister uthi umama mtshela ukuthi, 'No, ngivukile ngomusa kaNkulunkulu, by the grace of God.' Athi umlungu lo umtshela right there, 'Hey, hey, hey, don't speak about God here.' Hayibo. Here we don't speak about God in UK." Ye kahle. Khona indawo enjalo, brother? "We don't speak about God. We don't talk about Jesus here in UK." Ba control spirit saka Queen Elizabeth. So makangitshela lo sisi, uthi, "Brother, you know Prince Charles?" I say, "I know Prince Charles." Athi, "It's a devil worshipper, that one, Prince Charles. By the way, umfazi wakhe beku Princess Diana, washona ungasesihogweni, and uJesu usitshela ukuthi ushone because bekathwele." Akithi ngimtshelile last year, umlungu lo bekathwele, bekune chain ayifakayo la Awu. ukuthi makaye edrobheni abantu bangamkhathazi. Angithi abantu bathanda ukushuta, bashute. So bekayenza ukuthi makaye edrobheni abantu bangaboni. So uJesu athi bekasebenzisa magic, that's why angasesihogweni. So ke usisto lo, she is telling me that Prince Charles is the devil worshipper, is a satanist, and I believe her because Prince Charles is the son of Queen Elizabeth, and Queen Elizabeth is a satanist elikhulu. My name is Enigma. Unto the Lord Jesus Christ every knee shall bow. Amen. I just want to say again, kubo mama bonke, ngikhulumile last year, ngiyakhuluma futhi, kubo mama bonke abasebenza amadoda wabo ngomuthi, you have a chance to repent. 3 minutes is left. We kodwa Nina enisebenzise imithi ukuthi nishadwe, ngikhulumile and anikakaphenduki, anikakaconfess kuJesu. Uyanikhalela uJesu, uthi umusa wakhe is available. Confess your sin. Hambani notshela abafundisi ukuthi nithelela amadoda umuthi ukuthi banishade, so that pastors will pray for you. The curse shall be removed. Bese amadoda azoba njani, brother? Azolunga? Angeke balunga. Angithi ushadile, sekaphile naye 40 years, 10 years, 15 years, sebanabantwana, sekuyindoda yakhe, sebazala abantwana, kodwa umthathe ngomuthi ukuthi amshada. So uJesu ubanikeza i-chance ukuthi ba confess, bavume izono, ngoba uSathane uzoba accuse ukuthi ya, wena ngeke ungene ezulwini, uhlala nendoda, nihlale for 25 years or 38 years, umsebenze ngomuthi, umbambe ngemagnet. You see that? So uJesu uthi bavume izono. Sikhuluma ngabazalwane. Ngikhona nabanye abazali ukuthi umuntu wathi waqinisa umkakhe, ethi ufuna ngalali nabanye abantu. Nabo khona benze So kanjalo. uNkulunkulu akafuni kanjani, ngoba uNkulunkulu udale umuntu. uNkulunkulu uthi umuntu angafebi. When you have a wife or a husband or a wife, yes, and you are married together and you are born again, the third person must not come in. That means you don't have to have a boyfriend or a girlfriend once you are married and once you are a child of God. So ke uma umuntu ashadile kumzalwane kodwa une girlfriend aside, uzaphendula, uzabhadala ngegazi lakhe makashona. So wena mama usebenze indoda yakho ukuthi ingalali nabantu ngaphandle, umsebenze ngomuthi. Nobaba usebenza umfazi wakhe ukuthi angalali namanye amadoda. So kusho ukuthi ubaba lo uthakathe lo mama, nomama lo naye uthakathe indoda yakhe, bayathakathana. So bayophendula ukuthi why uthakathe lo muntu lo, ngoba uNkulunkulu ukhulume kayi-one ukuthi ningafebi. So indoda yakho ukuthi ingafebi. If iyafeba, it's i-choice yakhe, uyafeba, hhayi ukuthi wena umcontrol ngomuthi ukuthi angafebi. Hhayi, fanele ukuthi yena azicontrol ukuthi angifuni ukufeba nginomfazi amanzi. So ke kunentombazana e-Everton la ngiphuma khona, igama lakhe uTsenulo. Tsenulo. So ke uTsenulo uke washadwa. Mhlawumbe aboTsenulo baningi, aboTsenulo baningi, that's why I can't mention every step ngaye. Bekuno brother, ubrother lo uye esalon. Makafika esalon, uthe wakhuluma nalo mnikazi wesalon, umngani wakhe, athi intombazane esoso iza la izwenza i-relax. Ngicela ukuthi dede aza la, uma lokhu menza i-relax, inwele ezizosala kule kama ungibekele zona eceleni. Hey, Nkosi. Ngithanda le ntombazana, igama lakhe uTsenulo. Ngikhuluma ngendaba yale 1999. Ngiyibhayile le ndaba ngoba uNkulunkulu uyilethe ukuthi ngikhulume ngayo, ngoba kunabantu abayenza kanje. So ke ubrother lo afuna inwele zakhe, uthe uzabhadala lo wasesaluni once ambekela inwele ezizosala ekameni makazo relax. Kunenwele ezisalayo kule kama. So ke bamtshele, bathi ngibekele inwele lezo. So lo afuna inwele isangoma, ubhuti lo isangoma. So ufuna ukushada le ntombazana le, ningizwa kahle? So ucela umnikazi wesaluni. Angithi ngithi amasaluni, usathane uthi amasaluni awakhe wonke. Yaha, ukuthi isaluni idalwe uwe, isiphaza sakho sesaluni, it's okay, but usathane uthi awakhe. So ke isangoma leli lathatha inwele kulomuntu lo, wamnikeza imali. So lo ufuna ukuyosebenzisa inwele ukuthi intombazane le imthande, ngoba bahlala naye ngale. So in the future sabona sekune white wedding estradeni. Siyabuza ukuthi yini, bathi kushada sibani bani nosibani bani. Kusho ukuthi umtholile manje. Umthole ngani? Ngale nwele leziya. So umshadile, and then isikhathi masilokhu sihamba, mase sihlangana naye endleleni after 2 year or 3 year, akasahlali naye, iphelile futhi lento leya. So intombazane sephambene, uphuma endleleni, sekuwumuntu we disorder. So khona manje use-ZCC, ufuna impilo. Tsenulo, you need to be delivered ebandleni labazalwane, hayi e-ZCC. You need to be delivered ebandleni labazalwane. Baningi aboTsenulo. Any tenulo uzasicabangela ke wena. Anyone who is tenulo uzasicabangela. Mina, I'm just delivering the message kubantu bonke abathatha inwele zabantu bayosebenza, babashade. Nisengozini abashada abantu ngalendlela leyo. Amen. Ungaboni umfundisi wakho, bacabanga ukuthi umfundisi wakho uya ezulwini because uyanishumayela. UNkulunkulu ubona anything eyenzakalayo in secret. Enigma, your name is not there to 304, but I am using you. You have 3 minutes to repent, work out your salvation. So ke nina inithemba abafundisi benu banishumayela kahle, kodwa don't put your trust kumfundisi wakho, ngoba naye himself he must work out his own salvation. If umama wakho usindisiwe or umphazi wakho usindisiwe, nawe ndoda usindisile. Uma umama wakho or umphazi wakho athandaza kakhulu, don't rely on him, thandaza nawe, work out your salvation. 3 minutes left. Enigma, your name is not here. Hayi ukuthi ngiya esihogweni, kodwa angithi ungitshelile. Aha, so mina ngabheka ukuthi ngiyenzeni izolo or ngiyenzeni last week ekwatise uNkulunkulu. So ngikhuza abantu mina ngila ngihamba khona. Mabathi umfundisi, ngithi hey, umfundisi mina. So lento le umoya ongcwele akayithandi. Ngifana ukuthi ngikhulume nabantu kahle. So ngiyacabanga ukuthi is one of them. So my name is not there ngenxa yenu. Kodwa I bow down and say, Lord, write my name in the book of life. I surrender all to Jesus. Then liyabhalwa futhi. So how many people? 310? 304. Your name is not there, Enigma. Indaba yani le? Mangithole message. Nini? Not today. During During the few week. Days ago. Oh. So when I repent, liyabhalwa futhi. Ungathi Enigma igama lakhe alikho, ah eh. Mangi repent, liyabhalwa Liyabhalwa futhi. Futhi, yeah. I know what is happening in heaven. Peace be Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Brother Enigma is trending after akhulume nga-the late Zanele Mbokazi ku-podcast, athi Zanele Mbokazi uyasha esogweni. So he spoke about a lot of things, but people picked up ukuthi le nto yakhe, it's now starting to get out of hand because uhlala akhuluma ngebantu, but so ithatha far manje. If like you now start talking about abantu labangasekho emhlabeni, ukhulume tinto letifana naleti, imagine ukuthi imindeni yabo ithini after hearing you ukhuluma ngokuthi yima kwabo uyasha esogweni. Like, people were just saying ukuthi what kind of nonsense is that, and some are saying ukuthi like they need to sue him, like they really need to sue him, because yonke into nje yena sowukhuluma ngayo ayisekho nje into la isaba. So people are saying ukuthi cha, ubrother Enigma so uthanda ukuphuma endleleni, letinto esatikhulumako setiba deep ngale ndlela aliqakile. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. I'm signing out. Goodbye.